Namhlanje nje ngicela ukukhuluma nobaqwe amakati aserenki. Labo gela bangafuni ukwamukela nje ukuthi hayi sisi indoda isikushiyile sihambe nomunye kodwa usafuna ukuba ihoho, usafuna ukuba isilwane esingafi, usafuna ukuba inunu, usafuna ukuba isipoki, usafuna ukuba ulesile empilweni yendoda. Indoda yakushela wayiqoma yakushiya. Sorry. Manje sishele omunye waqoma. Wena uhlula ukunaka usidumo wakho lo usuzohlupha ingane yabantu. Uyayifonela, uyayithuka, ufuna ukuyishaya, uyayisendela u-callback, ama-SMS, uyayiphoka, uyayistalka, uku-Facebook, uku-Twitter, uku-Instagram. Hayibo Felicia, khuzeka. Nesikole akusiqedanga Felicia, kodwa nje usu-detective. Usu-detective ufuna ukwazi ukuthi ingane yabantu yenzani nobani nini kephi ngobani. Kahle bo. Ake samukeleni bakithi ukuthi indoda isikushiyile and move on. Wena usajola nendoda kwakunebhodi elithi basobha inja iyaluma. Wawungayibophi ngani inja yakho mntakama? Bayangena abanye bafuna ukuzwa ukuthi inja iluma ngempela ke yini. Anikahleni. Yazi indoda masikushiyile amukela. Noma engaba yikushiyeleke ithathwa abanye. Ngcono vele ube yi-anaconda mntakama uyigwenya ihlale esiswini sakho sazi ukuthi hayi indoda yakho isesiswini sakho. Mekukuhlula lokho uyifake kwi-frame, uyifake odongweni ibe isithixo sakho sazi ukuthi hayi indoda yakho nje kwi-frame isodongweni isithixo sakho. Masikushiyile amukela indoda isifuna uku-upgrade. Ikhathele indoda ukudliswa wena oqompatsha amasoseji asejwayelani isifuna ukudlulisa. Indoda isifuna ukwazi o-ABCDEFG. Ayisikhathele wena no abacada efagaha ijaka lamano opaqarasata. Indoda isikhathele lamathaveni angakini oJombikazi isifuna ukuhamba indawo eziklasi. Amukela mntakamana ukuthi usushiyiwe. Vele wena ubuyisebenzisela isinemfu ufaka izinto la engafakwa khona. Isinemfu sakho esifoleni mntakamana amukela indoda isihembe. Kodwa ngoba uyithatha ke siyazi usikuhlulile isinemfu sosikuthiwa ususebenzisa iStevisent noma iCravin A. Anikahleni ngani zakwethu amukela ukuthi indoda ayisakufuni. Vele ubuyinkinga nje indoda yakhe yahlangana nawe ufana nesicathulo sesikole ubhova umnyama ngokwebala kodwa namhlanje usufana nehembe lesikole ngoba usuyableach. Mina into engiyaziyo ebleachwayo mntakama ihembe nje iyayothandana kanjani ke nawe indoda usuyihembe. Wawuyi-peanut butter usuyi-creamora manje. Hayi anikahleni bakithi anikahleni nje anikahleni amukela ukuthi indoda isikushiyile wehlisa umoya udedele ezinye nje izingane zabantu.